Sizothandazela abazohamba baye kuma holidays ozama sizothandazela abangeke bahamba bazohlala nathi njengathi thina singabahlalayo awuthi amen sizonikhulekela lulana izandla mama usuka kuphi kodwa usuka kuphi Ngisho kwamashu uphethwe umlenze yebo ngiphethwe yemadolo amadolo lithu enzani abhlungu na uhleli noma na uhamba noma uma ngihamba nje buhlungu kakhulu awuhamba buhlungu kakhulu okay lulana izandla bamhlekihle ngamafutha lulana izandla zenu bazalwane bamhlekihle nje ngamafutha nabakuhlihla ngalamafutha mama kunento uzoyizwa nako ke mhlekihle futhi lulana izandla zenu kuye lulana izandla molo enqole ngiyabonga ukuthi amafutha empiliso lawo ngalamafutha siqhaqha lento esemadolweni ngalamafutha sikhipha lento esemadolweni ngalamafutha sikhipha lomthakathi uyangizwa ungizwile futhi uhamba namapain ngisho lomthakathi ohlele emadolweni ngisho lesilwane sihlele emadolweni samba namapain egameni lika Jesu ayibhodla kakhulu ayibhodla kakhulu ayibhodla futhi Oi man. Ayibhodla futhi. Ayibhodla ihambe man. Emadolweni. Ayibhodla yakho lihambe. Shayisha man. Khuluma naye lo mthakathi okubophela amadolo. Namhlanje uqhaqha izintambo. Namhlanje uqhaqha izibopho. Namhlanje uqhaqha izinyawo. Lento abagahle ngayo gogo phindela kuyena umuntu ayiphindele ayihambe man ashashe selabili ngenzani bandla lithi amen yehlisa izandla thatha induku mama aye yima futhi lulana izandla zenu kuye lento esele lapha edolweni ngiyayikhipha kuleli dolo la kwa right ohle manje habe abantu in the name of Jesus ibandla lithi amen ngoba thatha induku hamba ngenduku balance ubekela ekuthuleni uyalalela aphendule oqhubekela ekuthuleni uyalalela aphendule Bawuhamba njani mama na ufika la usakhumbula ngibuza ubuhlungu bawuzwa ngibuza ubuhlungu awubuza ubuhlungu ubuhlungu kade ngibuza awusabuza ubuhlungu usakhumbula ukuthi bawuhamba kanjani bokhala mama suku lonke
ngazi mangaka amaphilisi engiwaphuzile. Niyambona ukuthi bebamfakile wane? Hamba usheshe. God bless you mama. Ikhiphile lento. Angeke iphinde ibuye. Angizwa mama? Athi uvukele. Sekunjani manje? Sikuyabambeka. Bekungabambeki. Ngizwa baba. Bekungabambeki la. Ngingabambeki, siqinile nje, sengathi ngizoshawa istroke. When she arrived at the church, she was fully dependent on a crutch for her daily mobility. The apostle prayed for her, and immediately she felt strength returning. She began walking faster and experienced no pain. The apostle then took the crutch away from her, and for the first time in a long while, she was able to walk on her own. As the Bible says, with God, nothing is impossible. Follow the apostle on all social media platforms and attend his services. God bless you.